Ngiyabonga. Thank you, ngiyabonga. Ngibonga ngethuba. MaMthembu sisi, ngiyabonga ngethuba. Ngibonga kini nonke. Ngithanda lo mkhulu kwasekhaya ezulwini lo othi noma ngihamba esigodini sethunzi lempuphu angiyokwelamba. Umsebenzi wethu lona hayi sekethe awusekethe sekethe awumsebenzi wethu lona awusekethe sekethe hayi sekethe awusekethe sekethe. Haleluya bazalwane. Amen. Patsula. Ubani? Yimi vula baba, imini imini. Ubani uyimi? Vula Pantsula yimi ukwasa. Oh, ukwasa usho lo mngani wami ukwasa kwasa. Hawu Pantsula imina vula mfowethu. Okay, manani mngani wami. Hawu Pantsula mfowethu, ngigqoka isikibha ndoda. Esinjani? Isikibha esinjena Pantsula, awuvule kuyabanda nangaphandle ndoda. Hayi cha sihle ke impela masenjalo mngani wami. Ugqoka isikibha nani ke ke? Hawu. Kodwa Pantsula mfowethu ngingagqoka ini mfowethu ngoba ngigqoka isikibha nebhlukwe phela. Elinjani? Pantsula ngigqoka ibhlukwe elinje nesikibha esinje Pantsula. Cha mngani wami umeshile impela makunjalo ke. Umuhle impela. Manje ke ugqoka isikibha nebhlukwe kuphela yini? Wepantsula, Pantsula, ngicela uvule eminyango phela. Ugqoke isikibha nebhlukwe kuphela yini? Yabona mina anginaso isikhathi sokudlala Pantsula, awuvule eminyango ngiyakushiya ke. Kade ngithi ngikuphathela indaba ezibuhlungu mina. Ezibuhlungu. Ezibuhlungu usabuza. Ubuhle kade kufuna. Hawu. Hayi ubuhle mngani wami. Ubuhle yini impela wePantsula? Utheni? Ngathi uqinisile. Hawu. Yazi he. Manje wayo uthi indaba ezibuhlungu lezi mngani. Akusindaba ezibuhlungu lezi. Hayi Pantsula phela manje ubuhle. mfowethu umtshelile yini ukuthi sengizoba umfundisi. Lalela Pantsula angikaqedi. Leyo ukuthi ubuhle ngimbonile. Eyokuqala kade ngisafuna ukuthi uvule la eminyango. Le ndaba engize ngayo kahle kahle la ukuthi wena uzoba umfundisi. Hayi hayi mngani wami. Kwangayi masunomona ke manje nawe. Yini kwathi usufuna ukuba umfundisi manje? Lalela Pantsula ngikaqedi. Hayi ngilinde ukuthi uzuqede mngani wami. Mina nawe soxaba into ehambayo ngempela. Soxaba into ehambayo. Yimi umfundisi la. Yimi umfundisi. Ngiyakwazi lokho. Hayi nangendaba ukuthi umkhulu wakho iphethe ibandla. Hawu. Uyabona uyabona sovele ngizovele ngikuyeke. Ngizovele ngikuyeke ngoba ngithi mina ngizama ukusiza wena phela la. Uzama ungisiza kwasa, ungisiza kanjani kwasa? Uthi uyangisiza wenza nje. Mana ke. Kahle kahle kwenze njani? Ey kuyabheda ndoda. Kwenze njani mfethu? Ngihlangane noMamthembu phela. UMamthembu ungitshela ukuthi le ndaba ukuthi wena uzoba umfundisi into engekho. Hayibo. Into engeke nje yenzeke le. Into enjani ke futhi manje le? Bona bene benekomiti lapha esontweni bahlanganile phela bavumelana bahlanganisa amakhanda bathi bazolanda umfundisi wale embulu uyamkhumbula uBhozo Ngimbona uBhonzo. uBhonzo impela uyozokwethula akagcotshwe ngoba ngoba umkhulu engasekho Hayi imhlola le. Yimhlola ngiyayiphika le mina kwasa. Bo le kwasa ngiyayiphika le. Yimi kumele umfundisi lapha. Kanjani kwenzeka kanjani le? Bangayandi bangazolanda ubho uBhonzo uyini lento nje engaka. Hayi ngehlisa. Kodwa uMamthembu uyabo uMamthembu. Siyakuye Kumele ah kumele siye ngeke. Manje. Liyabheda ikomiti. Manje futhi. Hawu manje. Manje sa. Ungigqoka ngigqoka. Hawu. Hawu yebo baba. Yebo. Hayi impela leli bandla sesezandleni zakho baba. Yebo baba. Cha baba, ungakhathazeki akekho ozokuphazamisa baba umbhonzo lozomuhle. Yebo baba. Phela silibandla lo sonke nje silibandla nje lonke ibandla. Sifuna wena uze lapho uzoba umfundisi wethu baba. Yebo. Ne baba uBhonzo. Wowu ungahluphi ngalapho. Phela lapho indaba yakho indaba yabo nje ayisekho. Ayisekho nje neze. Silibandla senza isinqumo nesivumelwano sokuthi uwo ofanele ukuba ube umholi wethu baba. Yebo. Yebo baba. Yebo. Yebo. Bhonzolozi. Umsindo, umsindo. Komakhelwane sebeqalile nale nkonzo yabo. Hey, hey, hey. Naleli bandla labo. Hey. We nkosikazi. Awuke ungilandise la nkosikazi. Mina ngizwanga kahle. Uthini umuntu? Yeyi wena. UMamthembu ushintshe yonke lento lebesivumelane ngayo njengebandla. Le yokuthi uPantsula phela siyamkhuphula simenza umfundisi wasePiano Church and Glory. Kahle wena bo. Kuze umfundisi omusha. Omusha ceke. Kwanathi singamazi ngisho ukumazi. Thuvela le le kombulane ngitshele nje. Awukahle wena. Usababaza. Sikhuluma nje namhlanje. Umfundisi uzobe egcwele emagcekeni esonto. Uzogcotshwa ke namhlanje. Somgcobe njengomfundisi wethu omusha sha. Sepiano nje nje ndlula. Hawe. Hayibo. Hey. Yazi ayikho into ebabazayo. Ayikho into ebabazayo. Ngoba leyothi ishona la namhlanje. Lothi ishona ela namhlanje. So bese simgcobile. Sesimgcobile njengebandla. Umfundisi wethu omusha sha. Kahle Madube, phela Madube ungakangitsheli Madube ngalo mfundisi wenu uthi ubani igama lakhe Madube. Ubhonzo. Bonzo wani manje Madube? Nama ngazi ukuthi ubhonzo wani kodwa yena igama lakhe umfundisi loyo ubhonzo. Awu. Awu. Hey nawe ke konje usuzoloku ubabazile ke. Ayi hey. Ngcono mina ngihambe ngiyolungiselela inkonzo sizongena. Ubhonzo bani nje? Awu. Buhle. Awuhambe uyobheka ukuthi obani abasemnyango. Kwenzenjani? What's going on here? Ungamnaki umngani wami. Pantsula uyaphi wena? Ubaleka uyaphi? Kwenzakalani kanti? Uyapantsula. Uyaphi? Hawu. Khona Mamthembu. Obani kanti laba? Yeah, she's home. Ngingangena. Zekeni Mamthembu. Ukwasala no? Nopantsula. Ufuna nina la? Sisekwenza. Pantsula ufuna ukukubuza la uPantsula. Utheni uPantsula? Upantsula ufuna Uyakwazi ukuthi usisanganele la. Ufuna la. Cha, kodwa kodwa Mamthembu kodwa awukahle nawe yini ngempela Mamthembu. Pantsula ubuza mam. Ubani? Hawu, siphuma siya Mamthembu buza la. Hawu. Buza phela. Usisanganele la. Sampasa. Ubani la? Kwaza ngisho kade singezi. Sambe kwa ngisho kade singezi. Uwe nje uthe sizobuza la kodwa Pantsula sibuza Mamthembu la. Pantsula. Bazalwane selize lafika-ke lolu suku abekade sililindele sonke bazalwane lokuthi sethile umfundisi wethu omusha shaca kuleli bandla lethu iPiano Church and Glory bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Bazalwane ngithi angikusho lokhu. Akenameneze ngendlela okwenzeka ngayo la bazalwane. Bazalwane sekukhona abantu abafuna ukuphikisana nesinqumo esithathwe yileli sonto bazalwane sokuthi lethu sethule umfundisi wethu omusha shaca cala. Bazalwane, ngikhuluma nje ngihlaseliwe mina. Ngingabuza nami ubuhle nawe. Bazalwane, bazalwane impilo yami isengcupheni bazalwane. Sengcupheni bazalwane. Hayibo kwazi uthini lo muntu? Uthi simhlasele thina. Unamanga. Hayibo, asingene thina Usuka ngani ngaphakathi. impela? Hayibo. Amampunga asho lo mama asingene thina. Manje sizongena la khona abantu. Hayi asingene. Hayi ngeke kwazi. Yini baba? Ngihlasele wena. Bazalwane, kufika amadoda amabili bazalwane. Afika azongihlasela bazalwane. Asho ukungibulala ukungiqeda laphayana bazalwane. Bazalwane ngikhuluma ngabantu abakhona khona la kuleli bandla. Hayibo, kahle. Yebo bazalwane. Hawu. Hayibo. Khumalo mana. Obani laba? Kahle bo khona phansi khumalo musiloku uba. Kahle nkosikazi. Yini? Asingene ngaphakathi. Hayi ke bazalwane asikho la. Bazalwane asike siphuthumele kule ndaba leyo ukuthi sethule umfundisi wethu omusha shaca kuleli bandla lethu bazalwane. Before ngimethule bazalwane, cela ukuthi sigijimeni kule ndaba leyo ukuthi simethule bazalwane ukuthi yindaba size sikhethe yena lo mfundisi wethu uBhonzo ukuthi kube wuye ositholayo kuleli bandla, ophatha leli bandla bazalwane. Bazalwane lenceku le bazalwane, umfundisi uBhonzo bazalwane. Iyakwazi ukuthandazela abantu futhi basinde bazalwane amen kuleyo ndawo. Amen. Bazalwane niyambona loya loya ngutotolozi loya bazalwane. Amen. Utotolozi bazalwane ngiyazi animazi bazalwane khululekani ngiyazi animazi. Ufike nje vele nifika nje vele esevele ehleli lapha bazalwane. Nathi nje ufike nje siqeda kuvula lapha eminyango bazalwane. Nibona nje bazalwane. Awu kodwa Nkosi yami. Ufike gula bazalwane into ehambayo ingakwazi ngisho ukunyakaza lokho bazalwane. Nkosi yami. Bazalwane. Inyawo lezi singasebenzi ngisho ukusebenza bazalwane. Nibona nje hleli kanje utotolozi bazalwane. Ubaphelise nguye umfundisi bazalwane. Amen. Amen. Njengoba leli sonto lethu lisezandleni zikamfundisi uBhonzo, lisezandleni ezi-right kabi bazalwane. Igama lomfundisi wethu ngumfundisi uBhonzo bazalwane. The Bonzolistic and the whole nation wide bazalwane. The beast of the silicon dust and the majestic magician all the way for Caribbean bazalwane. Bazalwane, njengoba ngithi nje ngiyanithembisa bazalwane. Ngiyanithembisa ukuthi njengoba nje sikhethe lo mfundisi lo ukuthi kube uyena osibambisa leli sonto lethu. Ukuthi kube uyena oliphathayo leli sonto lethu lisezandleni ezirathi kabi bazalwane. Kakhulu futhi bazalwane. Ubaba uBhonzo bazalwane. Uya ungumfundisi wangempela bazalwane. Hayi ziyakhala-ke manje Bhonzo. Awume wena awuthula umamele lapha. Madube lapho awusho umuntu owodwa lapho sisengakangeni umfundisi wethu. Oh uSathane, uSathane, uSathane. Yebe baba. Fire! Yebe baba. Bazalwane sebengichaza. Ngiyabonga kakhulu. Bathandekayo, ake siqale ngokuthandazela insizwa lapho unceku uTotolozi. Bazalwane, uTotolozi ngimfice edindilizeka phansi nje lapha emnyango kuhle kwamazeza ayidumbu nje afika. Afika nje mina bathandekayo, ngathi khebeleme baba. Imbona nje bathandekayo usengcono kabi. Amen. Lalelani bathandekayo. Le nceku solokhu yazalwa bathandekayo. Ayikaze yakwazi ukuhamba kahle. Haleluya. Kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu bathandekayo sizomthandazela. Bathandekayo ngithi ngiyambona ukuthi unjani. Sukuma mfana makubona sukuma. Sondela phansi. Next week bathandekayo sizoba nenkonzo enkulu bathandekayo. Iphathi imnikelo. Uma ningenankinga ngicela ukuba niphathe nebhodlela lesiminofu. Amen. Phuza amawayini emasontweni angizwa kahle isidala leso bathandekayo. Haleluya. Amen. Bathandekayo ningakhohlwani kuba le nkonzo esizoba nayo sizobe sicelela nangu uTotolozi la enkosini ukuba ekwazi ukuhamba kahle bathandekayo. Haleluya bathandekayo. Amen. Bazalwane ngicela ngiyakucelela ungalingi nje ukukhohlwa umnini. Amen kuleyo ndawo. Amen. Yizo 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 zo zo zo. Yizo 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 zo zo zo. Ngiyakuzwa Bhonzo. Manje uzizwa kanjani mntanami inhliziyo nasemqondweni gcweleni nje ngoba kuqedakala kwenzakala le nto. Eyi ngilimele mngani wami. Ngilimele kakhulu mpethe emoyeni. Isonto mfethu lingijikele mfethu. Futhi mfethu bayitshengisile mfethu ukuthi sonke mfethu lesi sikhathi mngani wami bebengizisilile. Bebehlala ngami mfethu esontweni. Ibuye uqinisile lapho. Uqinisile impela. Yabona ale ndaba yalo mfundisi nale manga zakhe afika nazo. Cha mina ziyangisolisa impela wena Bhonzo. Ziyangisolisa. Owakuphi lo Totolozi lo eseqhamuka sekuthiwa uyagula nje yena. Uyagula nangu uyaqhuga. Wekwasa mngani. La kahle kahle kuthiwa umfana bephethwe yini lo? Bathi ufika izolo ekhala ngekhanda nangenwele ezibuhlungu, amazipho ayaqaqamba. Akaqaqambe namanzipho kwasa. Basho ngathi Basho njalo impela. Bathi ukuba amazi kakhulu ke nje uthe nje bekhala ngengwici, isho kumqeda ingwici. Anizweni. Hayi kodwa mina ngithembi kahle la futhi ngathi siyarotshwa la. Wekwa siyarotshwa. Siyarotshwa la. Yabo yapha siyarotshwa la. Yimi phela umuntu emengimele ngibe umfundisi lapha. Impela. Ipiyano church ngidlula. Hawu. Kuqi kuqi bonke yonke lento abayishintshe. Ingakho sekunje. Sekukhona ototolozi la. Esingabazi baqamba kuthiwa kuthiwa bayagula. Hayi kodwa kungcono mnganami ngoba hayi awulahlekela ulahlekelwe yisonto kuphela. Awukalahlekelwa ubuhle. Mfethu. Wena kumele uqinise ubuhlile. Imfomo wabiza igama lakhe mfethu ngaze ngathi ukhona umuntu ongisela ngamanzi emahlombe mngani wami. Eyi, Mfowethu. Uyayithanda le ngane. Hayi mngani wami futhi ubuhle mfethu ngiyamthanda mfethu hayi kancane. Phuma nje njalo nje mfethu uma ubona nje ushaya igwababa wena we. Phela mfethu izolo ngathi sine lapha. Izolo mfethu thephi meqhamuka. Hawu mfethu bengamlindele ngebhadi. Wabaleka. Lutho mfethu. Phela mfethu besingayanga mfethu kuye ngithi mawukhumbula kahle. Thina besokhuluma nomamthembu. Nganje uzobe sithi Awumsabi. uyaqhamuka nje njalo ukuthi umsaba. Awu. Uma ngathi uyaqhamuka njengamanje noma siyakuye wena ungakhuluma. Ah, uthini ukwazi hawu ukwazi ini mina Wena Plathula. akho umuntu ehamba ngomfoni wami ngamshela ngimshele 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 ngathi ngamshela into ehambayo ngaze igazi ngamakhala Phula. Ngamagama. Ngithi hey hawu uyadlala Phula. la wekwazi hey Awumnike Ucabanga ukuthi, ukuphumula. hawu, ucabanga ukuthi uyadlala wena. Mpintshele khoneni. Sidalo uyamazi uRihanna mfo wami hawu Amazwi. hawu ngisho lo ngisho lo waphesheya uculayo lo weshani lakhe lakhe diamond hawu uyadlala wena ngenkathi ngisahlala eThekwini ezocula ngo-2010 lapho kwi-World Cup hawu hawu I-World Cup ngiyayikhumbula phela i-World Cup. Hawu, wathi mfethu ecula mfethu lapha estage mfethu abantu mfethu bemjabulela lapha. Rihanna. Rihanna. Oh, wathula ngabuka. Athula ngabo. Yasishilo kwensizwe eceleni kwami. Imncomo. Athi ha kwaza kwaza wamuhle usisi madoda. Awu uyayidla intokazi. Ngase ngihleka kancane ukwazi. Akuphelanga mzuzu. Wathi edileke stage ngase ngihlala ngokuthi. Eh, amagama. uRihanna wonke. uRihanna wonke akadabulanga. Akadabulanga. Awu. We baba ngathi ngiphuma naye estage. Emabhida. Hawu, sangiphuma zonke insizwa. Wakaduma inhlwelo. Hey, ngisho abadlali bebhola uyadlala wena. Bethi, Pantsola. Pantsola. Rana wonke. Hawu. Ngase ngibatshela kodwa badedela igazi mnganami. Sengiya naye ekhaya endlini. Hawu ngepha ngiyakhona naye. Hawu. Wahamba naye. Ah uthini ukwazi? Eh kwazi ngahamba nani ngani ozowenza nini? Kwathi kuse ekuseni. Wavuka ekhaya ekuseni. Wavuka ekhaya. Umndeni wasekhaya bamangala bonke. Bathi uRihanna. Yebo, bambingelela kahle. Futhi nawe ngale ephakama ephakamisa ngwane cha hayi lutho. Wavuma nje kahle. Eh wahamba ekhishini uRihanna mfuthu. Wakhanda itiya bathatha amashukela, ama-Teabags, wakhanda uRihanna. Wavula ikhabethe, wakhipha isimbo uRihanna, wagcoba pholi, wagcoba rama, wagcoba jamu, wagcoba yonke into monasi. Hawu, waqeda mfowethu wangilethela ekamereni lapho besilele kuyo. Endlini heqe. Wasekubeka la isisidla. uRihanna wonke. Ngiyephe uRihanna wonke bafika ngiyeza ngiyephe sadla mfethu. Sadla mfethu, sadla mfethu, sadla mfethu. Waqeda mfethu oh sanje masiqeda kulo. Waphuma uRihanna. Phuma yaphandle. Wayotshayelela ibala. Watshayelela ibala kline ibala kline ibala kline ibala. Ubuyela ekhishini. Ekhishini manje mfethu usogeza izitsha. Wageza waklina bese ekhishini mfethu. Waze wageza ngisho iy'ngane mngani. Hawu wapheka kwamnandi kwanje. Hawu wena. uRihanna mngani. Umu. Hawu. Manje uhlulwa yini-ke ukwenza ubuhle lento ayenza? Hayi wena, khuleka. Ngithi sekuvulelile phethe profile yami. Namanje awungikholwa mina. Manje usisi wakho uzowenza Hawu, wangitshela ngwamthembu wena. Tshela mamthembu namanje amsoboza namanje singabe ndaba zalutho. Mamthembu wonke. Nje ukwazi hawu. Hayi Nje hayi. ukwazi awungithusi ngomamthembu. Mamthembu awuyini mamthembu ukwazi. Sawubona mbukeli wami omuhle. Ezihamba phambili kuleli hora lesishiyagalothupha zimi kanje. Kushayise nezinja ezimbili enkabeni yedolobha laseMnambithi bude buduze naserenki yaseZakheni. Maqede kwafa inqwaba yamazeze. Ozibonelena mathupha usho kanje. Noma ngazi, angifuni ukuqamba amanga. Ngibone qufuqufu qasha. Kanti-ke kuthungathwa izalukazi ezimbili kanye namakhehla amahlanu agasele kungazelele muntu maqede abamba inkunzi ePlaza Cash and Carry. Kuthiwa lamakhehla ashaqe isamba semali ebalela kuma-30 amalandi. uConstable Vimbela usho kanje. Kuthiwa lamakhehla wabehlome ngezikhali zendabuko okubalwa kukho igala newisa kanti zona izalukazi besishaya ngezulu kulabo bantu abangafuni ngemali. Kanti-ke ezemidlalo zona zimi kanje. I-Kaizer Chiefs iguqise Amakhosi ngo-1-0. Kanti-ke iBanyana Banyana ibambe i-draw neBafana Bafana ngomuhle u-10-0. Siseyilapho nje umsubathi wakuleli odume kakhulu ngokugijima ose o-10 centimeters uMnumzane Sizwe Mchunu uqopha umlando ngenkathi egijima eh, ngezandla emqhudelwaneni obizwa ngokuthiwa i-run around eBhayi ngempelasonto. Mbukeli ngiyakuthembisa ukuthi ngiyasiguqisa mina manje angisabuyi sidalo nezinye. Khumalo, uhleli nje idexe phansi iwashing igcwele indlu yonke. Hawu, usabuka indaba nkosikazi. Yini yona le? Hlala phansi nkosikazi. Musukubuza, usabuza. Lona ngumuthi wobuhle. Uma unendoda noma umfazi omubi ucoba ekhanda. Uma kuwuwe omubi ucoba eswini. Kanti-ke uma kuyingane yakho embi ucoba ekhaleni. Ake nishaye izandla. Hey, ngabe ushadile? Umuntu wakho usekubangela isicefe noma akasakulaleli? Sifonele khona manje kwasiyabaxabula we beat them up customer services kule nombolo 081 22 22 22 22 22. Uzobe usuyasichazela. Uma ekuncisha idomoroza noma enenkani simshaya ngocelemba. Uma echitha simshaya ngepiki. Kanti-ke uma engasakuphi imali simshaya ngewisa aze afe. Lalela, ungahlupheki sikhona. Sithinte khona manje. Kwasiyabacebula we beat them up customer service. Angeke sikuphoxe. Hayi, Khumalo, hayi, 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 hayi. Hawu, hayi suka. Hayi bo webofu. Yazi umngani nami la uPantsula. Angimtholi kahle. U Wenzani umngane wakho? U Eh angimtholi kahle yazi. Uphatheke kabi usebenzisa mfundisi. Ya nalokho man kodwa usendlulile lapho. Hawu, wenzani pho? Angimtholi kahle lokhu Ayo ngambezeka ngijahile ngiphuthume ema-girls ne-girls night namhlanje. Awu. Kuyini manje lokho? Yini girls girls night? Usuku bamantombazane. Iphathi kodwa yamantombazane kuphela. Yamantombazane kuphela. Abafana abadingeki. Abadingeki nje lapho abafana. Abadingeki. Hayi bo ngobani? Indlela esizobe sigqoke ngayo. Itheme yephathi sesigqoka amalenja so nje nawe cabanga nje ukuthi ku-uncomfortable kanjani uma kukhona abafana. Yingakho nje sithe girls. Amaranja ma ma amaranjarei. Amalanjaris. Kanti khona abantu abazomenywa lesontweni noma nivumelekile nje as long as uyintombazane. Uvumelekile nje as long uyintombazane uvumelekile ukuza. Phela nje thina laphaya sibadinga abafana. Silathi sisodwa as girls. Manje nithi nizoyenzela kuphi-ke le nto nini ngoba Mama, uyangithembisa ukuthi ngiyotshela mina. Hawu khululeka buhle. Khululeka uyazi nje nawe uma utshele mina ukuthi hayi cha, hayi impela ngimnyanya kabi nje mina umuntu okhuluma indaba. Okhuluma indaba zabantu, hayi ngimnyanya kabi nje uyazi nawe. Ungangitshela nje. So yenzela esontweni late nje ngabo 10. Esontweni? Epiano Church? Yebo, ePiano Church impela. Hayi cha buhle ngiyabona. Hayi ngiyabona impela. Hayi ngathi ninga-enjoya ke mese nikhona. Nami ngiyafisa ukuba intombazane ngivele ngihambe nawe Hawu, ngiphelezele. lutho-ke nje. Kanjani? Asifune indoda nje Hayi. laphaya. Hayi cha, ni-enjoye ke webuhle. Siyabonga. Ni-enjoye mfethu. Thank you. Thank you. Hayi mina wathi ngikushiye mfethu usale usungena nayo la kini. Hayi bye bye. Bye. Mfundisi wami ngiyabonga, ngiyabonga ukungisiza mfundisi wami. Yazi ukuba ukho nje angazi bengingasizwa ubani. Kuthiwa kumele Ngiqoqa iy'tulo ngedwa nje mfundisi wami, ngiyabonga kakhulu. Hayi cha, khululeka wena Thembu. Mina ngakusiza noma yini into edingayo. Inqoba wena nje uma ungitshelile ukuthi udingani, mina ngizokunika usizo oludingayo. Hawu Bhonzo. Thembu. Ayisuka mani Buhle. Sawubona pastor. Ithi sawubona mfundisi. Esani manje singise esontweni. Futhi kwasekade ngilindile la nabangani bakhe ngithi ngizose sengisensizwa nami mfundisi. Amen Buhle. Amen Egameni mfundisi. likaYesu. Hawu, Thembu, usumthethisa phela lo ntombazane uthi angibona usefikile. Okay mfundisi uzowehlisa umama kusho wena. Kulungile, ake ngihambe ngiyobheka iredo. Nakho ungayiboni la. Ngiyacabanga ukuthi laba bangayilethi. Oh, uhambe impela usasufana nabangani bakho ukuthi beze la bazosiza ngeke phela sebenze sodwa nomfundisi. Ibuke ngizobheka ingane yakini. Ulunge kuphi lo? Kodwa uyamazi mfundisi unamadoda amangakanani? Ngabe uhlushwa nayintwana. Makukhona nje indoda amshelile. Hawu leyo ndoda ivele iquthukelwe yinwele, ivele ibe yimpi nje. Awushayi nawo umphakathi. Kahle kahle. Ngiyakutshela waze umphikele ukuthi wasekhaya lo. Zonke lezi zinto ezenzeka kuye azenzeki nakimi. Mina nje makhona leyo ndoda engishelile, hawu empilweni yakhe nje hawu. Ihamba kahle. Ngiyeke umfundisi. We nkosikazi. Isonto elinjani leli lenza ama girls night? Hawu, kodwa Mdumo wamudla, kodwa sithanda sami sale usungivumela phela ngiye. Kuzobe kuyini nodwa? Akuzobe kuyithi sodwa, yithi sodwa nje kuphela akekho omunye. Yini nodwa nje maduku? Kuzobe kuyithi sodwa nje. Umfundisi yena. Umfundisi uzobe engekho umfundisi. Angithi phela sobe sifake amalanjalanja ethu. Sibese siyalulekana-ke phela njengabantu besifazane ukuthi kumele phela singanyezi nemizimba yethu. Ngala ke. Oh namhlanje. Namhlanje usuku lokufaka amalenjaleni. Girls night. Yebo. Sasa uyinkonzo enkulu. Yebo. Bese umfundisi uBhozo enza lesa simangaliso sakhe sikaTotolozi. Yebo, angithi phela umfundisi uBhonzo uzothandazela uTotolozi kusasa ukuthi aluleke unyawo lakhe. Hawu. Kodwa sisazokwenzeka nje bese sibonakalisa ngoba niyodunudunusha lapha. Khuleka Mdumo. Wena nje abunje mungalinda nje la. Ulinde kube kusasa. Uzobona yonke into leyo izoyenzeka. Uzobona nawe ukuthi cha besingayile phela kuyodunusa laphaya. Igezi Madube ngiletha nje umkhuleko Madube. Umkhuleko wani? Uyahlanya kanti. Hawu ngiyadlala, ngiyadlala sithandwa sami. Hawu. Sengafuna ukuyovaleka amehlo, ngingasakuboni nje Madube. Ngathi sengiyanibona impela ngidushushuzela, ngidushushuzela, ngifaka amalanjalanja. Hawu. Ngingavula elimi elithi ngibone. Hawu. Hawu yeka. Hawu. Hawu. Uyabona kuhle, kuhle, kuhle. Hey, mngani wami, hey, uyongithusa manje. Wenze njani? Ukhuluma wedwa kwenze njani? Uthini lo? Angikhulumi yodwa ukuthi. Lalela la mngani wami. Eh, mngani wami. Ngiphethe indaba la. Hey, thini? Ngiphethe indaba. Yabona namhla esontweni khona into enkulu ezokwenzeka. Hawu, angitshela ngaloko ukuthi uBhonzo uzothandazela uTotolozi mfowethu. Hayi, hayi le. Iphi ke? Le izokwenzeka kusasa le. Khuluma phela. Khona into ezoyenzeka ntambama. Khuluma mngani wami man. Hawu. Yabona ntambama, yabona ntwana. Lapha esontweni kuzoba kune girls night. Kahle. Bonke abantu besifazane bazobe begcwele lapha esontweni begqoka ama-lingerie. Hayibo. Mfethu, ngiyakutshela wena. Nini? Namhla ntambama ebusuku. Hayibo. Awukahle wena. Manje hayibo. Asimenyanga imali iphothini. Kuzobe kuyibo bodwa yini? Ya ngathi phela kuzobe kuyibo bodwa ngoba ngihlangane noBuhle wangitshela wathi nawe uyakhona impela. Usaphuthuma khona. Manje mfowethu ucabangani? Asihamba ntwana. Kwasa. Asivele sambe. Cha Kwasa, hayi ngeke Kwasa. Kahle sambe. Hawu ngeke Kwasa, songena kanjani lapha eKwasa? Phela kuzoba khona abantu besifazane, singase abantu besilisa songena kanjani? Licebo mina nginalo icebo. Hawu hlezi ubhede Kwasa, ngeke. Hayi asambe uzolithanda leli. Iliphi icebo Kwasa? Zikhona izingubo zabantu besifazane lapha ekhaya futhi zizosinela. Hayi, ha. Ngiyakutshela labo no sisingeke beze bebe nenkinga. Kwasa ngiyayiphika le. Ye? Ngiyayiphika le Kwasa. Hayi but la uzomthola kanjani ubuhle? Uzomthola kanjani? Asamba samba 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 sambe ndoda. Hawu. Asambe wena. Hawu. Wow. Asambe manje. Khumalo. Ho, kuphi la mantombazana amahle kanje? Ngizokushiya mina. Ngizokushiya. Ukahle mani Khumalo, uyawubona ukuthi mahle kanjani. Ngathi baya la siyakhona. Hawu, awubheke kahle, awubhekele ngapha, awubhekele amantombazana. Uyothini manje la phakathi atshela maduku ukuthi ngila. Yo kahle mani Khumalo, ukhona ubhontshi songena ngawe ngwaziyo mina. Okwamanje besibheke nje lamantombazana. Hawu. Khumalo. Woza, woza mani songena ebhontshweni mani woza. Asambe ngapha. Ene. Ngizokhuluma kanjani nobuhle ngisho? Hayi khuleka wena phansi mina nginalo icebo lo sisikhulume naye lapha. Siyangena la. Hawu siyangena hawu. Ngeke beze besibone futhi soma ngemuva. Thuyile yazi. Sibahle kabi njengoba sinje. Sibahle siyaconsa. Injani voice yami? Hayi no, ithi behlisa ivoice kancane. Hey. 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 Hayi Phathula. Ngane yami. Ngathi ihope. Okay. Awuthwehlisa kancane phela. Hey. Awuthi hey. Hey. Yeah, that's good. Asambe. Manje lana libuka ngathi bayasenza manje. Sokhumalo lona. Hayi la samba samba samba. Oh, welcome ladies. Ngiyathemba ni right. Ladies, seze lafika nisuke bekade silindele. Awu nisibahle ladies. Ngisacela ke ukuthi usisi wami la ubuhle azothi qaphu qaphu nje ngomlayezo Don't. I repeat. Don't let anyone tell you otherwise. Kappa-di-pa-pa-pa. What your mama gave you. Mina nje bengicela uthando lwakho, vuka imizwa ngibone ismile sakho. Dala ngidlulela ngasho lutho, nika uthando lwakho ngizoba utho. Hayi ngizwa ixoxa indaba ngihlaqela uthando. Mina nje bengicela uthando lwakho, vuka imizwa ngibone ismile sakho. Dala ngidlulela ngasho lutho, nika uthando lwakho ngizoba utho. Ngizwa ixoxa indaba ngihlaqela uthando. Vele ukuthi angiqoqe ikhwama zami ngibheke kuwe noma ngixoxe noma lumakhokhe. Vele ukuthi angiqoqe ikhwama zami ngibheke kuwe noma ngixoxe noma lumakhokhe. Mbalo yazi imbali sewusibale indaba ngizokhipha Wenzani la mfundisi? Ngingayenzani la? Mina nje bengicela uthando lwakho. Khumalo, awusho ukuthi aphilele la. Hey, angazi nami. Hey. Dala ngidlulela ngasho lutho, nika uthando lwakho ngizoba utho. Hayi ngizwa ixoxa indaba ngihlaqela uthando. Mina nje bengicela Wahlahla amehlo nje ungabi usubona umadulo wami la ngaphakathi. Nokukhwehlela. Uzokhwehlela kanjani sicashile la? Ganga la manje. Kahle ngisola ukuthi khona asambeni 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 abashawe abashawe. Ekwasi. Ungibonise la. Imisebenzi Utotolozi. Hayi bo utotolozi lana. Kudlaliwe ngathi. Lo muntu bengathi uyagula lona inyawo ziyaqaqamba namazipho. Uyiphethe ifoni yokusimshutha. Ukhipha ifoni umshuthe lapho. Ukida ukida kanjani? Hawu, awumsondela, awusondela umshuthe, sondela umshuthe. Awukho inzima impilo kaLova, inzima. Ngibona ngihleli, inzima impilo kaLova, inzima. Ngibona ngikhala, inzima impilo kaLova. Ngibona ngihleli, inzima impilo kaLova. Inzima. Asithatha. Inzima impilo kaLova. Katalazi. Tala mfana wami. Uyagida mfana wami yazi. Uyayixebula mfana, uyayixebula. Uyabona uma ugida kanje? Khumbuza umfazi wami. Umadolo. Esakakhohlwa igama. Washo umadolo angaka nje. Amnyama bhuqe. Ungafunga ukuthi ukhamba. Uyabona uma igida mfana wami. Ayigida umhlaba unyuza amasango. Ukhaleka umhlaba. Ngiyakazi igama zagesi. Ucishe ugesi kube ne-load shedding elokishini. Wayemadolo ayishaje ngawo mfana wami. Wangagcini lapho. Yabo manje uya internet. Zama zama umoya. Ulahleke i-network emafonini abantu. abantu ngendlela ngigida ngayo. Ibambe lapho. Qhubeka nayo. Ungayeki, ungayeki, ayibambe la. Aqhubeke nayo mfana. Unethalente mfana. Uphiwe mfana. Qhubeka ugide mfana. Isono lesi yazi, isono, uma kuthi isono, into eyenzeka la kumina, isono lesi. Mfazi wami madoda. Abe right, be right. Ngoba right tolo. Angicini impela. Bye bye. Kulapho nje ko bye bye. Yazi I can't believe ukuthi siyababanga labantu. Asibobona ngani ukuthi bekungobani. Ukuthi into ehluphile ukuthi bekumele sijike siyogqoka kahle. Bengeke phela siqhume siphume sibajahe ngale ndlela esigqoke ngayo bengeke nje. True. I wonder nje ukuthi bekungobani. Ngicabanga ukuthi khona otshela abafana ukuthi soba ne-girls night lapha esontweni. Hayi bo, awuzange uzomtshela umfundisi? That's not the point. Sihlangana phi ke mfundisi? Yazi kusale kancane. Kusale kancane ukuthi ngibabambe laba bantu labaya. Kahle Madube. Kahle kwenzakaleni madoda? Khona ubusadi ngilwe ngibona laphaya. Lwe ngibona ubuso. Kwasho ukuthi angiboni kahle ukuthi obani laba. Hawu, kahle wena. Banehlaza abantu. Yazi angazi angazi ukuthi bangidukele kanjani. Uma into ngibabona, ngibabuke, ngabona ngiphume babuke. Hluphe nje ukuthi ngingaphumeli ngaphandle. Iphutha lami kube ukuthi nje ngingaphumeli ngaphandle ngiyocheck ukuthi obani laba. Kodwa babili labantu. Into engiyibonile babili. Kade bebabili nje impela. Hawu. Hey banehlaza. Bohamba isinda. Yazi bohamba isinda. Hayi bohamba isinda. Hayi, cha ihlaza impela. Hayi bohamba isinda. Ihlaza. Hawu. Hawu. Ihlaza. Hayi bo. Yo lunguza. Babona amalanja lanja manje. Ngifaka amalanja lanja. Hayi. Kodwa bona kade bekhona impela. Kodwa phela angisho ukuthi hawu kahle hawu Ntombi. Hayi nawe. Hawu. Uhlale kanjani Madube ngingakhali boze bebona izinto zami nje madoda. Cha nje bahambe isinda labantu. Wepantsula. Yanka. Hey wepantsula mnganami. Namhlanje lamanqamu mnganami. Elamanqamu. Ah mfowethu usho kona ukuthi mfowethu uBuhle impela ngisamthola mnganami. Hayi mnganami. Mawukahle nawe sithi uyiyeka le ndaba kaBuhle phela. Hawu, lokho manje samele sidile ngale balulekile. Yo, lo mfundi yale mfundisi. Kodwa vele ithombe vele sinazo vele. Thina iy'thombe sinazo mnganami. Okwethu nje kumele sikwenze ukuthi kumele siconvince abazalwane kanye nekomiti. Sitshengise ukuthi yabo indaba yalo Bhonzo amanga isigebengu lesi. Yimi mfethu vele okumele abe umfundisi wadlula sona mfethu impela Church and Glory. Impela. Hayi lesi sigebengu lesi. Lento ende le. Isitetele lesi into embi le. Uthi ubonile uDizo lecishe. Cishe sibambisa wena Phathula nawe lapha ngawaphathula amashidi ke. Uthini bese manje uthi babalekelayo. Hayi mhlawumbe naye omunye bezolunguza phela lapho. Balunguza abantu emngane. Balunguza abantu. Angivulele lapha Phathula mnganami. Angivulele. Awuvulele kodwa le ndaba yakho angiyithandi mnganami. Angiyithandi le ndaba yakho njalo ke mina ma mase kumele ngenkonzweni kumele ngizolanda into olibhathi yami kuwena. Umfundisi wami phela. Gebeleme baba. Fire! Gebeleme baba. Fire! Bazalwane namhlanje usuku olukhulu senza umlando bathandekayo. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Senza umlando. Senza umlando. Bazalwane, namhlanje singakanje or singakanje bathandekayo enkonzweni yokuthandazela nathi inceku la uTotolozi bengicela nje bathandekayo sinikele bathandekayo. Haleluya. Bazalwane, hawu yeyeni. Njalo, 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 siyanikela, siyadumisa, siyathandaza, thina njalo, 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 siyathandaza, siyanikela. Hallelujah! Hayi bathandekayo, ngithanda isiyalo bathandekayo. Yini wena ntombazane? Awu wakhononda nje. Yini uthi njalo njalo siyanikela ufuna imali yakho. Hayi man. Hayi bathandekayo. Phela niyeke niyeke niko. Ningasanikeli phela ningabe sacula nje. Ningabe sacula. Yeke. Ungawucela ucela ungiqoqele imali yami bathandekayo. Ungiqoqele. Ngeke. Imali yami ungiqoqele. Hayi bazalwane, siyabonga ngemali noma nje incane bathandekayo. Bazalwane, ngaphambi ke bazalwane sithandazele inceku. Bengicela futhi bathandekayo ngisukumise nje noma ofazi ababili abathathu nje bethi qaphu qaphu ukubili nje okuthathu bathandekayo befakaze nabo. Sumani bazalwane, ningasabi, ningasabi bazalwane. Amen bazalwane, amen. Bazalwane, igama lami nguDunudunu. Nami ngithi angisukume nje ngifakaze lapho, ngifakazele amandla ubaba uBhonzo. Hey, inamandla inceku bazalwane. Hey bazalwane, neminyaka emihlanu ngagcina Nkosi yami ukujabula. Kodwa ngenceku, hayi yafika inceku Nkosi yami izolo. Hey, yathi kesi. Ngiyabonga Nkosi yami baba uBhonzo, awuncane ngiyabonga. Amen. Nami bazalwane ngingasukumi nje ngalutho. Qale nje ngithi sibonge, ngibonge nje ithuba leli siphiwe lona ukuthi sifakaze. Ya angisukumi nanto ke mina bazalwane, into engibongayo nje ukuthi siyafakaza. Kodwa-ke wafika umfundisi wethu kodwa bazalwane. Walishiya igama lenkosi bazalwane, walibeka bazalwane umfundisi uBhonzo. Siyabonga mfundisi wethu, siyabonga. Bazalwane, uxolo angibavali nje ufakazi sengithokoziswa nanga umfakazi ngithulwa uThembu la. Haleluya bathandekayo. Azike nina madoda ngizombuka kabili. Napha nompathuka kahle bengiqinisela inhlathe. Hayi madoda, yehlisani umoya. Amen. Impela abathandekayo ungishayelele ucingo uThembu la izolo ethi baphazamisekile kwi-gas night abebenayo bathandekayo. Wathi udinga nje ubekwe izandla. Athi kwasho ukuthi nami ke bathandekayo sengiqedile ukufunda iBhayibheli lami. Ngathi hayi ke angiphuthume khona. Ngiyofeza le nkonzo yomkhuleko. Haleluya bathandekayo. Amen, amoni. Ngiyathandaza impela mina bathandekayo. Haleluya. Akusuye yedwa futhi uThembo. Nami uMadube uzontshela abathandekayo. Awuyibambe lapho ke mfundisi. Uthi uMadube wenzeni? Ehlisa umoya Khumalo. Ungehlise ngokhushulwe yini? Hlala phansi lo umhlaza nawe nabantu. Hayi hayi hayi. Qhubeka mfundisi. Ya, akaqhubeka impela umfundisi. Qhubeka mfundisi. Usenomsebenzi omkhulu kabo wokwenza imangaliso zakho la kuTotolozi. Ngabe bandla seliyangivukela khona lapho esengibone khona yini. Ngoba ngithi ngiyashumayela nje. Cha mfundisi sithandazela utotolosi wena mani. Ulindweni ngathi. Hawu. Usithonisela ilanga nje. Usithonisela ilanga nje komfasini. Yini manje? Ngithethisa phela nani. Hawu, engathi niyakhohlwa ngithi ngimbonile. Nawe ngathi uyakhohlwa ukuthi sikubonephi. Hayi madoda, ihlisani moya. Ihlisani moya. Tshela abazalwane ukuthi abampunge wonke lenzeka la. Ayikho le ndaba yakho ukuthi wena uzothandazela utotolo. Utotolo bazalwane uyakwazi ukuhamba. Uyakwazi nasi isithombe nasi. Nasi bazalwane. Sikubambe egidi so egida. Lento le i-photoshoot le yenziwa nje yenziwa nange-laptop le bazalwane. Ngikhohlwe ngikhohlwa nje ile nto bazalwane. Ngiqamba amanga kabi lo muntu. Hayi bazalwane, kulungile. Sukuma totolozisa. Soke sibona. Bazalwane, ngangichazile ukuba ke ngicela ningiphathele nebhodlela lesiminofu bathanda ukuze kwenzeka le nto lesimangalisa. Haleluya. Kwenzeke le nto. Bazalwane angike ningisize phela lana. Yazi ngikhohlwe nje ibhodlela ngiyanele lesiminofu umfundisi. Aningisizeni phela nani bazalwane. Umthandazo onjani odinga ibhodlela lesiminofu? Thandaza mfundisi. Akathandaza. Akekho nebhodlela lesiminofu. Thandaza mfundisi. Thandaza mfundisi. Akekho unebhodlela lesiminofu. Hayi, hayi, bathandekayo, kulungile. Hayi, kanti alike ibhodlela lesiminofu. Mama nekuye kwena. Ngithe